Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi means Maskandi updates. Ndaba yamthandeni. Break your record, guys. Nginingi zangathi ngikhathele ngiphume emzileni yabo namhlanje liyashisa ilanga kodwa kugcwele kuyaphithiza manje nami angihambi. Yazini angazi egazi ngibuyele emzileni ngoba manje into yami nomzila isifikile la ebengigade khona. Bengigadeni mina ngifike ngakhuluma ngama views. Ngase ngithi mina hayibo. Mina bengayazi le ndaba noma uYouTube ngosebenzisa. uYouTube ungikhokhela ukuthi ke into yami vele no YouTube ngathi ake ngenze into engikhokhelayo ngikhohle ukuthi abelungu kade babhekane. Uthe manje ngoba ke kungena ama-artist amaskandi kube nama-competition akhona amabhinqa ayathanda ukuchomelana kwaba nento ke ethi hawu uyahluleka eyedwa kwase kuba kwi-album izwe siyithatha ekuqaleni kwi-album kaMthandeni bafike abantu bayikhethela ukuthi sithanda yiphi njenge-hit song ethi sigade umzila. Kodwa manje ke bathi abantu lento siyenzayo ngoba siyenza ngeqiniso sizoyenza nje size sifike lapho esifika khona. Konke njalo lokho ngikuzwa ngabelungu la emzileni. Shuthi ke abantu abafike kule album yaMthandeni bafike bakhetha uthi sigade umzila as a hit song noba kuyiyona ehamba phambili because iyo enama views aphezulu iyo futhi ehleli ku number 1 trending la ku YouTube ku music iyo futhi enama likes athi 34,000 likes mase kuthi ama views akhona ase 1 million manje. Njengamanje ihleli ku 2 weeks isuke ku 400,000 views beyi over 400,000 views ingakafiki ku 500,000 views yaqala ke ya trenda ngalo number 1. Yayidaza ke inkani lengoma. Lengoma le njengoba ihleli ku number 1 isuka ku 400,000 views isifike kwi million. Si eda nje u 600,000 views ilobe ihleli ku number 1. Into ke yenzakalayo la ku YouTube njengoba kuxutshiwe ku music kodwa ikhona into esikibekwe ile system nendlela esebenza ngayo ukuthi le ngoma mayenze nje iqualify ukuba number 1 ayikho ingoma evimbela enye ukuthi ingahlali ku trending number 1. Zingakwazi ukuhlala ezingamaskandi zibe u10 zihlale ku number 1 leyo nto ibe icontrolwa ukuthi abantu abalalele le ngoma bayilalele kanjani. Ngase ke ngizwa sekunencazelo ethi ayikwazi ukuhlala over a week ku number 1. Ngizincazelo kangithi le njengamanje ke ngisuke emzileni ngize lapha kubhuti ngizomlanda senza ama corrections. Njengoba ke bhuti ulazi beluthi ayikwazi ukuhlala iqedwe isonto ku number 1 ikhona esihleli. Sithini ke manje mina ngokwami ukubuka noma phela singeke sithi ke manje wonke umuntu akasho njalo njengoba benginolwazi lokuthi mhlambe ingoma ezoba na over a million ngithatha ngokuthi vele umusic into esuke lindiwe ingoma into esuke lindiwe vele kuzoba lula kakhulu ukuthi ingoma ishaye i-million kodwa after isishaye a million ila isihlala khona views ila isihlala khona ku number 1 ngoba lena ke ihlale ku number 1 iseku 500,000 ingakangeni futhi iyakhona yaze yafika kwi million. Ngokwami ngufix SA ngithi lona nalengoma olengoma shithi ba break record. Le record ke engikhuluma ngayo ekamaskandi music because kumaskandi music besiyavele ngokuthi asibasize befike ku over a million. Masibe over a million sesiyobona ke leyo ngoma ukuthi trender as number 2 as number 3 zikhona ke ifikile kwi million before le kwasho ukuthi ke mawukuthi system ukhiphile number 1 ukhiphe mhlambe for few days emva kalokho isystem yabahlehlisela emuva. Lena ke iwudonsa ku 400,000 views angiqambe phela manga besihamba nani guys ngisho ngahlehle ngoba nizoyibona ivideo la ngiqale khona ukubabaza ukuthi kanti uMthandeni wasegila imhlola manje yini lena abelungu noma uye
Ngabuka futhi ukuthi angeke abe nayo ukuthenga abelungu bale system ngoba phela bayodula kakhulu, bayosuke bemcharge kakhulu. Ngase ngibuza ukuthi uma ngasethenga abelungu bale system ngabe uqonda ukuthini ngempela kumayelana nani eyifakela i-stress. Ngaya kubona-ke. Uma ngiyakubona-ke guys, uma ngiyadlala ngibheke ngamavidiyo ami ukuthi lento le yenzeka kanjani, ngakompera nje amavidiyo awu-2 anama-views afanayo, ngase ngifuna ukubuka ukuthi zihlulana kuphi kulamavidiyo ami ukuze ngibone futhi ukuthi phela ama-views njengoba efana fanele ngabe nemali iyafana, cha imali yangafana. Mangiveza-ke ngokwami ukubona lenye ividiyo noma inama-views afanayo kodwa abantu bayithandile, lena enye bayibuke bajika nayo phakathi. Kwenzeka into efanayo-ke nala ku-music because u-2 minutes ubuka ingoma ewu-5 minutes kusho ukuthi phela uzobuka i-ad eyodwa, kanti ingoma ewu-5 minutes wayibuka yonke uzokwazi ukuthi ubone ama-ad awu-4 noma awu-3 aphakathi. Yingakho ngithi nje ngelinye ilanga khona bayodideka ukuthi kube khona othi mina ku-YouTube ngishaya 5 million views. Mase sibuza ukuthi-ke imali-ke ushaya malini ingahlangana. Mase omunye ethi mina ku-YouTube ngishaya 3 million views mase biza imali enkulu ukuneyalo. Kanti yonakalephi indlela esibulalela ngayo ingoma noma esibuka ngayo ingoma noma futhi recommend kuyavela lapha ku-YouTube ukuthi lena abantu abaningi bayayithanda. Also i-audience elethwa yilona abantu abasha ngoba nje into engithi esengiyithanda manje bayisholo bona abantu athi mina angisiyi Red Nation. Ingoma ifuna lokho, ayifuni ukuthi ichaze, ifuna ukuthi hey waze wasikhalisa, hey waze wasihlekisa, waze wasijabulisa, hey waze wasikhumbuza kuphi ingoma leyo. Musu ukufika ukuzolalela ingoma usichazela umlando ngisholona. Umthandeni usefike kubantu abasha kumaskandi abasikoda sakuthanda lokho. Usefike nalana abanye bethi hayibo umaskandi besingawunakile kanti ushuno nje uyabo. Ayisekho into yokuthi usukhonjwa ama-Red Nation ethi wena hey jabulela ingoma, sinela ingoma, uyikhethela wena. Yingakho-ke sonke ningamangali nje manibona ukuthi hayibo ama-aphula aphele ey'tolo sithunyiwe kuthiwa sigade umzini kodwa lapha emzileni asisikeni i-aphula ngommese. 2 weeks #trending number 1 Mthandeni SK eyedwa. Ningangimemezela u-amen kuleyo ndawo yokuthi eyedwa. 2 weeks #trending number 1 ku-music, ku-YouTube, Umthandeni eyedwa. Kanti-ke iGucci lona selisuke laqeda amasonto amathathu. Uma-ke le isithi 3 weeks okusho ukuthi manje ngizokwenza njani? Fanele ngifune lama-mic, khona lama-mic lawa adisetshenziswa ukuthi umuntu ememeze ukuze nami-ke ngikwazi ukumemeza ngoba ngibona ukuthi izwi lami libuyile guys kodwa ukuthi bengisane-flu alakabuyi kahle hle. Namanje ngiyayibuza ukuthi yabo indlela engikhuluma ngayo akusiyo le ngoma, akusiyo indlela ezwakalayo ukuthi nginombhiyozo i-flu kodwa izwe lami selibuyile-ke 100% lathi fully nizolizwa. Ninoyizwa into engizoyimemeza. 2 weeks trending number 1 Maskandi artist Mthandeni SK ingoma Sigada Umzila kwi-album yakhe entsha. Ukubreaka i-record ngizoqala kuMaskandi because simazi as Maskandi artist. Ku-South Africa-ke kumase sithi South African music ngicela ukwenza i-research ukuze ngingenza ama-corrections kaningi. Lana nje ngibuya nokuzokwenza lama-corrections because kukhona othe ku-impossible ihlala 1 week. Sengithi-ke mina ku-possible ngoba le isihleli u-2 weeks lo. Omunye-ke asikimi kodwa-ke phela manje shuthi le channel yakho nje uzoncoma kumthandeni kakhulu. Ngasuke ngafundzwa kakhulu izinto ezinegative zithandwa eyizwe leyo phathi. Yabo manje izinto ezinegative ngisuthi. Yikho-ke manje nje ngivele ngithi hawu wema ilona Umthandeni. Ngasuke ngafundzwa kakhulu ezinegative ngaye ngizifunda phela zibhalwe ku-social media abantu abahlukahlukene. Futhi nami ngeke ngibakhombe ngithi hawu zabhala ilo ngobe laphaya ngoba nje ngingamosha isikhathi mangalo ubungicinga ukuthi hawu kwakwenze njani
Ngisho iy'ntatheli zamaphepha ngiyinto engakufunela yona ngikuthole lokhu ukuthi kwakubhalwe yiphepha lokhu. Kuwukuthi nje ngibona ngathi ukubhala kwamaphepha kuyancipha manje ekubhaleni ngalezi zinto ey'velayo ngoMthandeni. Manje sengiyabuza ukuthi ngingababuza yini ngoba phela manje asikwazi ukuthi iphepha yabo nje indlela aba-obsessed ngayo iy'ntatheli zamanje ezibamba noma yini etrendayo. Ngibafonele mhlampe ngibabuza ukuthi aniboni yini lokhu ukuthi kuyatrenda ngesikhathi iy'ntatheli nje zisabuza kuma-artist ukuthi nibona ukuthi kuvotelwe yiphi ingoma. Aziboni yini ukuthi mhlampe kunomaskandi artist o-break i-record. Sengisho iy'ntatheli ngoba ngiyabona ukuthi iy'ntatheli y'phithizela kakhulu kanye nathi la ku-social media. Nabo babamba nje into etrendayo ekhulunywa ngaleso sikhathi. Ngesikhathi-ke besaphithizela yabo befonela ama-artist amaskandi bebabuza ngokuthi njengoba sekune-song of the year wena uthi akuvotelwe bani kanjani. Ngithumeke yini lapho guys ngoba phela abelungu bayanginika u-15 minutes break ukuthi ngisuke la emzileni ngiyokwenza ezinye izinto ngiphinde ngibuye. Ngoba nje ukuhlala kwami nalabelungu ngihlalela ukuthi ngifuna ukubasebenza iqiniso yini nangempela. Manje-ke abelungu sengizobamba mhlampe ngicabanga ukuthi after 3 days kusukela namhlanje ngizobe sengitholile ukuthi lo number 1-ke sebebona ukuthi sihleli kakhulu yini ukuthi mhlampe sesingehlela-ke ku number 2 or 3 or 4 5. Kodwa futhi kuyona le album ikhona enye futhi ekwi-top 5 kule album engakafiki futhi kwi-million. Khona futhi kule platform music video uhleli ku number 2 ungakafiki kwi-million. Ilabelungu laba bayangibuka yibo abashoyo bathi nje zonke lezi zinto njengoba bezipha lo hashtag ziyaqualify. Kwase kuba khona kongibuza ukuthi wesisi uyakwazi yini ukuthi trending usho ukuthini. Njengoba le platform lena-ke ngiyazi-ke sandla sami darling malume anti dadema utrending walana ngiwuthanda ngoba unemali phakathi. Yingakho-ke mase bethe abelungu trending number 1 ngiqalaze-ke nami ukuthi njalo lesi trending number 1 asifuni ukuzomthandeni ecomplain. Yikho ngisondele eduze kwabo ngithi trending number 1 niqinisile yini ngoba phela nje njengoba sinimqalelele phansi okusho ukuthi imali ehambayo la naloku kutrenda kwala inemali phakathi. Akufani lana nokutrenda ku-TikTok. Akufani nje la nokutrenda nokuthi kunezigaxa zey'ndaba mhlampe-ke ey'velayo. Ukutrenda kala kuhamba nomsebenzi wakho. Lo msebenzi wakho kunento ehlanganisa wena nale system okuyilama ads abawaplacea kwi-video yakho or kwingoma yakho kube nemali. Uma nje usuqualify ukuthi uyithole imali yala. Ngiyazi ukuthi ama-artist amaningi asheshe qualify ngoba vele banama-fans or banama-followers already. Ngokwenamba yokuthi bethole imali already sebenabantu. Ngezinto futhi ezinye ey'balwayo banabo abantu. So utrending wala ngingena nje kuwo ngoba ngiyawazi ukuthi unamasenti aphakathi. Yingakho-ke uzungizwa nje ngithi trending number 1 maskandi artist uMthandeni. Angisho nje ukuthi uMthandeni uyatrenda ngoba abantu bonke bayamazi. Ngisho ukuthi uyatrenda ngoba nemali yakhe yento ayiphethe eyithalente lakhe uyiphethe. Uyayibona leyo nto. Angisho nje ukuthi udumile ngoba uduma nje uyabona la eSouth Africa-ke futhi kulula kanjani ukuduma. Mawungenza nje into negative la eSouth Africa noma nje kube ukuthi khona into ekuphoxayo ehlambalazayo ngoba isikhathi esiningi kunalo moya wongajabulela izinto ezinhle. Yingakho namanje mangilobu ngithi uMthandeni nangu enze ukusha nangu kukhona abafuna ukungikhumbuza ukuthi wayenjani ngoba vele kunaleyo nje vibe yokuthi okuhle asikugxobe mase kuthi okuphoxayo sikubambe ngesandla sikuvezele bonke abantu. Ngibuza ngithi emva kwalokho sesitholeni lutho. Manje makukuhle uyaye ubone ukuthi baningi abantu abavimbile. Bavimba nje ukuthi asincoma into enhle. Ubone nje iparagraph inde ngithi hey ngangikuthanda ukufunda esikoleni kodwa esikoleni ngangazi ukuthi ngifundelani. Ngifundela ukuthi lento mayiphuma kwi-exam ngiyiphase. Kodwa lo songinika yona yomlando engawuqonda ukuthi mlando muni ngoba akusiwo umlando mhlampe
okubekwa i-background ejulile yezinto ezipositive. Umlando nje wokuthi hawu uMthandeni thina simazi enje. Mina ngimazi enjena-ke, ngiyawubona umehluko. Umlando nje walento ecikayo leyo enesicefe enesidina phakathi ukuthi why mase ukuthi mase ngiba nama-questions into e-questionable yohlaza i-questionable isuke injani leyo nto ishoda ngeqiniso ngoba ubani nobani mayefika entweni watshela ukuthi nje yaba kwara to iqiniso oyafana neqiniso akabe sawubuza umbuzo. Kube ukuthi umuntu uyakhuluma umlalele abhale mayibhale phansi kodwa uyibone ukuthi hayi konke eshodayo la usufaka imibuzo-ke ukuze uthole lezi y'khala ongayitholanga. Njengoba noMthandeni uthe maye ubuka uMaskandi wathi yes into yasekhaya, yes kunengoma, yes kunento yokuvuselela ukuthi uwumZulu, kodwa manje lesi sikhala sivalwe ubani? Wenze njani-ke? Wafike wathi-ke shuthi wabona nje eshopha ewulizi ukuthi hayibo nalaba ngingabafaka kuMaskandi, uyabona? Waba nalowo mqondo as i-artist ukuthi kune-gap kuMaskandi, le gap le izolungiseka. Thema esenomqondo wokulungisa igap, wathi nangulwa weza ngeParis, wathi nanguMahu weza ngeGucci, wathi i-album yakhe entsha wasinika nje u-2% wezinto lezi abazenzayo zibe umtalapho ngoba ngempela uma sikhuluma ngo-music le nto ihamba nemizwa eyo-music. Manje masusinika kakhulu ama-paragraphs kwingoma siyaye sisho ukuthi yes siyayithanda iy'ndaba but engomeni sifuna ngathi singaba nosizi if ingoma iletha usizi. Sifuna ngathi singajabula uma ingoma ingenjabulo. Sifuna ngathi singayihalela impumelelo uma ingoma ikhuluma ngempumelelo. Manje masuzivezela ukuthi nixabane nahubhana mase ngiyilalele lo ngoma ubona ukuthi ngiyiphinda mase ngithi-ke ngiyothini ngoba awusekho umuzwa enginawo. Umuzwa enginawo nje ukuthi hawu niyaxabana okay mina ngenze njani-ke njengalo lalele-ke ingoma ngithathe kuphi-ke, uyabo? Ngoba phela iy'ndaba guys nazo iy'ndaba ayifani. Zikhona nje iy'ndaba zokuthi ngempela hawu isigaxa sayithanda iy'ndaba kube nenye nje into yokuthi cha khona bengathi uthulile ngale nto sangayazi ibe naleyo nto nje ukusho ukuthi enye indaba uthi oyixoxayo mase uyambheka ukuthi ubona ukuthi kufanele sikwazi lokhu, uyabo? Sengisholo laphayana ukuthi uma uMaskandi usugudla ngaleyo ndlela nabanye bayasala-ke ngaphandle bebaningi. Kanti uMaskandi uma usheshe uthi ukuthi shayana ingoma akudingi ukuthi uzobe umZulu uma uzuza into ehamba nje nesigqi esithile nento ekunikeza umuzwa wokuthini ifana nosizi lento. Akusiyo into yokuthi uyozu-understand i-language ukuze ube emotional, into edaliwe ukuthi si-receive kanjalo siyabantu. Ifana-ke nenjabulo uma i-artist nje yenze ingoma ngothando nasi nje sikhona lapho ekuthandaneni. Nongathandwa manje uke wathandwa, nongakabi-ke nayo usafisa ukuthandwa, lowo muzwa lo uyavuseleleka ngengoma. Afike omunye. Niyabo lesi sikhathi lesi se-mic uma umfundisi esekhohle ukuthi uzothini elobethi sengivala senami ngithi afike-ke omunye. Guys ngiyadlala nani. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga. Angiqedi. Bye.